Wangishiya, wangishiya, wangishiya. Indone rongo, done ro, wangishiya. Kumele nakanjani sizame ukuyilungisa, Khethiwe. Sizoyithola indlela yokusilungisa ngesikhathi sakho. Angikwazi ukulungisa osekuvele kufeziwe. Isiprofetho sesigcwalisekile. Lesi sikhali sesivele sewenziwe umsebenzi waso. Mamera, yazi kunesithombe la engisibonile somuntu wesifazane ekhothamela ngamathunzi. Mina bengicabanga ukuthi amathunzi ayizitha zethu. Manje lokho kuza kanjani? Isaac mfana wami, lo muntu wesifazane umbonile. Umama wami, ugogo kaKhethiwe. Futhi omunye walamathunzi bekuwuMandla. Ubezilele ukushona kukadadewabo, ugogo kaKhethiwe. Ubani uMandla? UMandla, ndodana, ubaba kaKhethiwe. Baba kaKhethiwe? Usaphila ubaba kaKhethiwe? Angazi ndodana. Engikwaziyo nje ukuthi thina sambeke eminyakeni eyadlula. Ndodakazi, woza la. Kunento efuna ngikuchazele yona, Khethiwe. Yabona Khethiwe, lo mama ovela kuyibonakaliso zakho akuyena nje umgcini womphefumulo kuphela ndodakazi, kodwa uwumama wami. Khethiwe, ngisho ugogo wakho. Hawu, mama, uchaza ukuthini? Ingakho ndodakazi wasaba amathunzi ngoba awangithathelanga ugogo wakho kuphela Khethiwe, kodwa wazinikezela kuwona ukuze avikele wena ndodakazi. Uqonde ukungitshela ukuthi sonke lesi sikhathi ubulokhu uthulile. Ubuzama ukungivikela. Ngempela Khethiwe, kunjalo ndodakazi. Ngazama ukusiza Khethiwe, kodwa ngihluleka. Ngazama impela ukusindisa, kodwa imina owabo kuqala ukulimaza. Uzolahlekelwa okuningi, kodwa kunopha kulahlekelwa uzokhuphuka. Uma kwesaba ukudumala, uma usafikelwa ukudumala, lokhu kuchaza ukuthi usahamba nabo abaphilayo. Khethiwe, usuyazi angithi igazi elihlanganisayo kanye nesiqalekiso elihamba naso. Yebo. Futhi sengikulungele ukuthi ngayiqeda yonke le nto. Yabona Khethiwe ndodakazi, le ndawo ome kuyo ingcwele. Ukuze umphefumulo wakhe uvuke ngokuphelele, kufanele andlule kubo bonke ubunzima ukuze ukukhanya okukhulu kumhace. Sungene esibayeni senkumbulo. Kulungiselela ukubhekana neqiniso. Noma ngabe libuhlungu. Inhloso yawo ukuvikela iqiniso. Ngempela ndodakazi, bangabangempela, bake baba abantu njengami nawe. Uzolunga ndodakazi. Amadoda usephapheme manje and lokho angeke sikuvumele. Uthini? Yini lena eningafuni ukuthi ngiyazi? Wena ukhiye. And ukhiye akumelanga uvuleke. Ukuvuleka kwawo nesango uvulekile. Never! Uzobe wena qo.